Wow, kwazi kwamukudla. Yinde. Thenjiwe uthi ngibo. Feza. Kodwa mnandi feza. Yinde. Lisolothando. Yinde ngibonayo. Enye into mina ngiyinika umngane wami uyithole komunye umama. Kwami funa ntho kwami ukuthi into kamngane wakho le yini lisoluthe ebhaliwe lento. Ngiyayazi lento le ibhalwa inyanga izangoma abathandazi yini nabanye abantu abasiza abantu. Hayi mina lento bengiyithengele mina. Bayifuna la kwami. Abe ngithi ngizoyifaka endlini. Akusakufuni. Kuba ngidla lento mina. Mina lento bengithi ngifuna ukuyidlisa mina. Hayi. Bengifuna ukuyidlisa mina ngoba senginongayithandi nje nami ngifuna ukuyithanda njengamanye amantombazane buka nezinwele angizenzile. Ayikho lento oyishoyo ubufuna ukudlisa mina ngoba nginomuzi omkhulu nomfazi omlungu. Irong lento ufuna ukukhetha umfazi omlungu umuntu okukhokhela imali. Hayi bo mina bengizoyidlisa mina ngempela senginongayithandi nje bengithi nami ngifuna ukuyithanda njengabanye abantu besifazane. Hayi lento bakhifa ugqokela izibuko ngempela ngeke ngikwazi ukuyimela lento futhi angiyikhomule lento ifuna nje ngibheke nje direct. Thenjiwe ukangani ngidla lento leyo like hayi bo mina benge ngize ngifakele under my nose la mina ukuba ngangifuna ukudlisa mina ngabe kade ngakudlisa wangishada mina bengizoyidlisa mina kulento buka nje nezipho zami injani awakuyidle ngibona awuyidle ngisaphuza amanda awuyidle ufuna ukubona singasekho lento ufuna ukubona bengabuyisa khona leyo nto uzongibona ukuthi ufana nabo uzokhopha uzolotshwa futhi uyaphela nomsebenzi. Ngeke uzophela umsebenzi. Ngoba abantu stas. Mekuphela umsebenzi nomshado wakho uzophela ngoba ngizokhipha indaba. Asikhumbuke kahle sikahlala lapha esithenge nomsini. Ngize ngihlale mina. Azi wrong uphi umuntu mayithekela idlisa efuna ukuyidlisa yena nami ngiyathanda ukuyithanda njengabanye abantu. Manje lidliso liqondane nawe phela. Mina ngiyantshela nje ukuthi mina bengithekele lidlisa ngithi ngifuna ukuyidlisa mina. Ucabanga ukuthi angijabuli nami nginibona nina nibahle niyithanda. Hayi wena muhle kodwa hayi lento ichaza ukuthi nje usungavela kodwa uyazi yangithinta ngempela lento iphone nami la ngifuna unkosikazi uphi anginandaba mina ukuthi unkosikazi wakho ukuthi akaze kwenze ukuthi uvuke nje ungayithandi umuntu uvuke uphelele uthanda hayi dliseke manje dliseke ngoba uthi dlisa akusenandaba-ke manje lento yakuhlengisa phela ukuthi uhambe enyangeni uphinde uthathe umuthi uyidlise wena owayizwaphi leyo nto ningabi izinto ongakazi usiswe esenzekayo ayi asangisazi-ke manje busuyifakile lento la kulambe kabi idla ufuna ukudla ngithi nami uyadla ukazi ukuzwa ukuthi ubani oseke wafaka ukuze udle injani lento meyababa nokenzani yenzani kulambe kabi phela ya yenza njani uyajabula hayi kona ukwenzile kodwa ayangayeka hayi ngeke uthi ngekamereni ngikhumbula yabona umfuna ukuqhubeka senze lento esenzayo cela ukuthi nje uyiyeke yonke lento oyenzayo thatha lo muthi wakho wedliso lothando ulahlele ngifuna uyibone lento la ekhaya ngilahla nami mhla walahla umfazi wakho uthini nikuswini shongo lutho ngikhuluma ngedwa umuntu sengaza hayibo manje ngenze njani mina khuluma naye phela musana ukukhuluma nami phela ngeke ngimforce ngenkani hayibo ngenze njani Fly nangu gogo wakhe efika la kumina ngephupho uthini ufanele ungishade uba ukwaze lapho logogo angasho ukuthi kini bangithandile uthi gogo wakho kufanele ungishade uthi uma ungangishada uzophelela umsebenzi uthi zonke izinto zakho izophela uma ungangishada ugogo mabalo loyo hayi mbonanga ukuthi bekuyisalukazana esifishane esimhloshana Simbo ugogo umalithulu loyo ayabhetha ngiyamazi oyivele ethakatha lo akathakathi uthi uzokulethela izinhlanhla uzothola namathenda uma ungishada
awuphendula lo mbuzo uthi kuphi njengamanje ayichaza kahle le ngangingene mina lento indaba yomagogo yanyamaza ayikhohlakele kabi yagogo ayike manje mina ngenze njani ke ngoba amadlozi akhe lokho efika la kumina ebusuku ngilele Jesu angene kanjani amadlozi kwena angasho ukuthi bayangithanda bayabona ukuthi fanele ngibe isibongo sakho bayabona ukuthi fanele ngibe womndeni bathi angivuse umuzi wakini yazi avuthanda ukuhlukumeza abantu yazi ngiyavuka nje ebusuku manje and ngikhathele phela umsebenzi ade ngiwenza uyangiphazamisa manje mina nami ayikho into engizoyenza uzofanele ungishade phela nami ngeke ngilongihlushwa abantu bakini bengifikele ebusuku la kumele ungishade nje ayikho into ezokwenzeka awuvuka uyoshalela lapha ngaphandle igceke elingcole kabi ngeke uvuka ungakavumi ukuthi uzongishada ngoba amabhadi akini azongena kumina uma ungangishadi uthi lo gogo mekushadwa kwenze njani uba usho kanjani leyo nto uthi ungishade uthi noma ungakhokha into encane nje ekhaya ungishade bese kunyobuya ukukhokhe ukuphi uthi noma singaya kamanje nje singababiza abasekhaya uma ungishadile nje yona into yazomkhatha noma edemona yazi nje yamamete engawazi lawo hayi wena ngazothatha bona vele yes umnandi yangikhola ukuthi umnandi kodwa ayikheke manje hayi awungiyeke awulali uhlwane nalamadlozi ala ekhaya izophela ke inhlanhla zakho ngoba uma ungangishada udina abantu bakini abangasekho umuntu ongasekho akaphazanyiswa uma ecela into uyenzelwe hey man ngicela ukudlala man Thenjiwe yazi ke nami ukuthi uzokwenzeka kanjani kodwa nje kuzomela ungishade yabo dimolo ukhuluma kanje uzongena lo mama umlungwana ekhaya futhi abakini bathanda mina ungambuza unkosikazi wakhe akaza ukuphushwa yimina abantu bakini bona abaza kumina babathanda mina hawe manga sengayiyala ubona uvela ungabusaphinde unginike lento manginanda phela mina noma ngingangabe ngisakunika kodwa kuzofanele ungishade kusho mina yini ngoba kusho abantu abakini imina yini ngithe ugogo wakhe akeze kumina ugogo wakhe uyifikele mina ngiyilalela wathi fanele ngikutshela ukuthi fanele ungishade manje mina fanele ngenze njani usuyahlanya Thendi ke mina ngize ngikwazi ukuthi ngiphikisane nabantu abangasekho angifuni ulaka lweyidalwa luze lidinelwe mina ngiphele ngiphethelwe into zami kufanele ungishade nje ayikho into ozoyenza isikhathile khona manje ay ngiyaphetha isikhathi asekuvumela ukuthi sibe la manje ore siphinde sishaye iqhuda ke bosilwa ngeke ngilishaye iqhuda ungakavumi ukuthi uzobalalela abantu bakini abangasekho hayi ngabalalela masunike nje upikilini kufanele qala uvume ukuthi uzongishada ay ithi ke nje gathi phela kusho mina ukuthi ngishade kusho bona basho ukuthi asenze iqhude bakwazelaphi kodwa bakwazelaphi mfethu malithulu yazo malithulu bathakatha abasesebevila angithi wena uthanda belungu nje no awulazi lecula lethi it don't matter if you black or white keptela engathi zokuqhunza andaba bekuzobe yakho kodwa imedemo Ngiyakwazi wena ukusuthula. Hayi kholeyo ntakethi amsho uyapreventa yofaka amaphilisi akhona lo phela isikoni ngisishayile isikoni ngisishaya uyangazi usikoni master ngiyadabula lento manje nawe uyakhadisa manje ho but ungamithi manje Sikona mina ngize ngiprevent angifuni ukuba manje ayo usukube nje nako wena sithi siqala kahle into emnandi musu lokho unkantathu ngakha phela ukukhumbula ukuthi wena uyisigashi yonke lento ngiyenza kusakufana kuhambe lapha emagameni ami ukuthi yimini ubazi la hawa ngosengaze afike ngempela lo mama lo manje sacela ukuthi ubuyiwashe izitsha yaphala ngoba uyazi umede kayise ngihambe awayisho leyo nto ufuna ukuhlala lana phela wena nje basisenze lento esiyenzayo sokuyi overtime angithi ngiyikhokhele overtime emafamily bayakhokhela overtime nawe usukuyi overtime njengamanje ngithi buyela kwi normal time uyogeza izitsho usule phansi njengoba uhlezi wenza nje uyazi madam uyazi sokubona ke sekumela ngazi phela nama ngithi nami ngiyamazi ini uyamazi uthoko wena mfasisha naleni hamba angisamsabi phela kusayena umedem kuphela usewusta wami sekufanele angazi nami no ayabona into abazostar ingende yonto lalela ngizoqoshwa wakwaxoshwa you gonna be fired this is wrong
ube mnandi sharp hamba ugeza izitsha sizobuya senze ngize ngenze leyo nto angazi naye nami ngiyamazi futhi imdala nje kunawe awufanelani naye ufanelana nami unemali yazi ngokubanisa nomkhosikazi wami yazo nemali kodwa nami khona enginakho nganakho awakwazi ukumuva njengama ngithi empedeni njobe ihluleka na ukwasha izitsha nje yabo niyamuva bona kumele angazi awushawo iqhude qhelele khathele uyena ecabanga ukuthi ungcono ngishaya iqhude engakafiki ngishaya iqhude manje kufanele umtshele ngami unqobela leqhude yabo gezi izitsha futhi ayikeke ngiyiwashi ayiwashi izitsha sekumuntu wakho khathele nami ukucasha ngizwe ngihlale wena hayi azawuchetha ukuthi inkonyane madoda uthi ngiyingane ungamtsheli ngami ngizwami ngeredweni mina ngibatshela ubhalela nasemaphepheni uthi ngisho ukuthi umqashi kulendlini kodwa wathathwa lokusewuphatha umsebenzi lo i-overtime njengikutshelile nje yasefactory abafisa uma wenza i-overtime abanye abasebenzi bayazi ukuthi wena wenza i-overtime nafanele azi ngami manje sengikhathele sekumele angazi hayi okay alright uthi ngiqoke ngizomtshela ufuna umtshela mina hamba umlinde sithi ngizomngeza bengimlinde sithi ngizomlinda la ngithi nawe angidlele sithi ngomngidlela la naye kumele azi la uthi ngiyogeza ngeke uzogeza ngifuna futhi usanuka mina Ugqoke bani? Who are you wearing? Right now, ngithe ngibabambe eLondon enze Superior Hospitals. But there, ngase ngithi NGO and JE. My girl. Wow, waze wamuhle fly NGOJE ingoje leyo abangazwanga kahle. I'm so in love with the Victor. Oh my God, Nancy, he's so awesome. But Bizan, I couldn't fake it. I couldn't take it. I couldn't do it. So NGO is my thing. So fly kade sagcina ukubona ka television ungabakhumbuza abantu abasemakhaya ukuthi kambe iziphi izinto odume ngazo ebake bakubona kuzona kumabona kude. I beg your pardon. Iziphi izinto odlala kuzona ku TV just in case usufabulous kakhulu phela kambe abantu No, bazodlala. let me tell you something. Yabona nje industry iyabhora because I'm not there anymore, but I used to be inyani. And then kukhumbule ekhaya, I'm like I was there also, and I also go to our perfect wedding, but being extra lapho, but it doesn't mean ukuthi TV. I wasn't just an extra with perfect wedding. So right now I'm looking forward to the love back. Oh, siyakubongela fly, you seem to be doing well. Kungabe wena ayikho i-reality show mhlambe ocabanga ukuthi uyenze like other celebrities? Oh my God, khona kuthiwa engizoyenza like take for instance abantu baseghetto they don't fabulous like I do. So ngifuna ukufaka nje i-fabulosity eghetto. So fly ghetto fabulous. No, my dear, don't get me wrong. So by we in Jondolo Diaries, no Flymotion. Love. Wow, siyakubongela girl. Manje yini yenza ukuthi ngoba wonke ama celebrities amaningi asezingeni lakho siyawabona e-featurishwa kuma music videos. Wena kwenziwa yini ukuthi singakuboni I was so looking forward to ukuthi ngibe kwi video ka KO. Unfortunately, abanamali, cash money. What? Cash money. Cash time. But cash ongekho. Bangibambe ngo-call back ngase ngithi never. I don't do that. Wow. Manje ke ubani oyitshela ukuthi mhlambe efanele awine kulabantu abanominatiwe? Isikhokho sami. Uyamazi lo babosha isiginci wasemzumbe. Oh, that guy is so awesome. Halala baba wasemzumbe. Yeah, boy, hello, Mzumbe boy, I want you go. Oh, bani mhlambe abanye nje oyitshela ukuthi bona I abazohamba was looking forward to meeting Mtampe. We can like share a stage maybe nabo Mpukane. Maybe sithole noma iBoomshaka. It's about time. Listen to boom, shaka boom, shaka ba ba boom. mhlambe yini ongayenza ungathola ithuba lokuthi ube ku music Track. videos? Awusithekele sibone. Wow. Yes. I think they are missing out. Do you have an artist
nali artist lenu. I think uFly is fabulous, uFly is talented, uFly uzonifikela neJondolo Vavavum. So ningamkhohlwe entweni zenu. Siyabonga kakhulu uFly. Enjoy the rest of your evening. Before you go, I would like to drop it like it's hot for my boy, JJ Zuma. But can you pick it up again? Hey, Mr. President, this is for you. That's it. I'm done. I need to go. I need a drink. I get, ladies and gentlemen, nice. Once again, I'd like to say hi to my mom, my grandma, my late friend. Oh my God, we are so into. Bobo, and you rest in peace. Okay. Hey, stand up. That's ngothola amakhondom la unayo iphethe lapha. Khathele wena ufuna ungidla ngecondom. Yini yenza ukuthi ungangithembi mina? Hawu ngiyokuthemba ukuthi phela manje nami uyazi ukuthi mina ngumuntu osebenzisa icondom la kuwena. Khona into wrong yini ngami? Ayikho into wrong ngawe Thenjiwe. Ngithemba ikhona icondom letha. Khathele nami ngisafuna ubhanana ongahlutshiwe. Khathele ukudliwa ngosweet onophepha. Ubona lo ushithi lento yami iyusweet. Incane ngale yonke ukuthi uyibiza ngosweet. Mayibo. Ubhanana wakho. Ngeke nje nami. Khekhe lami akuyona imicrowave ihamba ifudumeza wonke ama-sausage akojwayelana nama-plastic. Yazi umuntu yazithenjiwe angazi ngakuthola kanjani. Yazi ukuthi angazi uyofunani la. Kodwa ngiyazi ukuthi ufunani kuwena. Manje ngithi asizama ukuthola nje kuyiplastikana noma plastic wesinkwa. Angifuna iplastic ngisengiyi-straight sakho. Omakhapheni ofanele usebenzise kubona leyo nto Hayi bonke ngikwazi ukuboma u-straight wena ngeke ukwazi ube-straight. Uyasazi inkinga zami. Hamba kolala nabantu bakho-ke unenkinga. No, phela ngifuna wena mina bengithi azizame noma ngeplastic yesinkwa sizobona ngezansi angeke nje phela uhogoba. Ngeke nje ngeke. Fanele ungitruste manje kade sazwana. Sokuphela isikhathi eside kangaka kwakangitrust namanje. That is why ngithi asenze noma ngeplastic khona ungeke uzulokhu uba nenkinga lezi ukukhulelwa wathi. Uzongandaba nakukhulelwa mina umuntu umthanda uyathanda vele akhulelwe. Usabani? Ubone ngathi mina ngizokugulisa. Hayi ngisho njalo ayagula ubuso bakho mina ngculaza abuna AIDS abuna standard lento STD awuyabonakala fresh. Hey kodwa ngeke phela ifanele ngiyithole condom awukahle uthi nje. Mina ngeke usalidla ikhekhe lami ungabe ukuthi awungithembi. Impukane ifele obisini. Azona impukane enjani engafuna ungena. Ungasho kanjani leyo nto? Kodwa Thenjiwe awucabanga. Mengase kwenzeke ngempela uvela ukhulelwe or ube contains ngala yabona nginamabhizinisi mina nginenkinga ngiyahamba ngiyaphuma ngiyaphesheya ngiyabuya. Hayi ngeke. Manje ubona ukuthi mina ngikho good enough ukuthi ngibe uma wengane yakho. Umuntu umthanda vele into yokuqala oyifunayo ukwenza ingane naye. Indaba njalo ufuna ucomparation ngabe wena unginika lento ngigaxe plastic siqede uphuma uhambe uyosebenza. Ngize ngikunike nje ungakangithembi ufuna ungithembe nami ungitrust ukwazi ukuthi umulala nami uyazi ukuthi ulala nami ngoba ungithanda. Angazi ukuthi usabani ukudla ikhekhe lami ungaqokile. Angeke nje ngizengena. Anginankinga nempunculo ngashaya impunculo la ngashaya isikole ngashaya brandesh. But inkinga ukuthi nginomndeni ngibhekile fanele yabo manje nami usuba extra sauce extra. Isithembu sivumelekile South Africa. Ngeke nje nami khathele ikhekhe lami lodliwa ngoplastic engathi. Ngeke nje ngibe lesithembu nawe uhlanya wena uhlanya ngempela ke wena makuthiwa khona umuntu ohlanyayo uwena. Hamba kuyolala nabaphilayo ngithi mina ngiyahlanya. Hamba ufuna abaphilayo okozolala. Ngiyadlala phela ngisho ukuthi uhlanya ngaleyo ndlela. Mawuthi uyadlala phela ngiyeke indaba yecondom ungidle nje nami njengabanye abayi-straight abathandwayo. Ujesu wabikazi wathathwa apho futhi umuntu uzolala yedwa. Manje ulale wedwa nje angazi ukuthi ulisabani ikhekhe lami ngoba wafika ngekhekhe kume ukuthi liyakugulisa kulutho vele uyohamba ngalo. Sengizwile iyabuya kusacabanga. Uhlala umuntu mina la khathele nje nami ukuba umakhwapheni awalibona wena iphilisi elidliwa lisebhokisini khathele nje mina ufuna nje fanele ungithanda ungidle njengoba nginjalo nawe njengoba unjalo. Angisho ukuthi uyagula or angisho lutho uyazwa ngithi ngisacabanga ilento ungenzisa yona wafa that wish
Kwenze njani? Ngicela ungaqala ungene ngaphakathi. Yini khona feel? Uthi udokotela ngipregnant. Ini? Phoza la kumina. Kanti ngilala nobani? Awunayo nama boyfriend wena. Hayibo, uwena umuntu wami. Hayi mhlola bo, hayibo yabona ke ilento engakufuneli yona lethenjiwe manje yazi ngoba ngiyazi lento sho mina ngifaka condom mina. Habe. Bengenza lento engisongibona. Hey. Manje khathi qhubha ikhondom awuthi kwenzekani? Mawuthi qhubha ibhelu undele ngani? Nini? Oh, kanti ngibuye nenze izinto engingaboni nokuthi kwenzekani. Hey Thenjiwe. Umithi super. Ngibithi so wena, ngilala nawe nje. Thenjiwe. Wena usukulala nami ucabanga ukuthi uzophumani? Sukuthi uzongilala nje bese kuphuma iPhone 6. Phuma ingane uma ulala nomuntu. Usuke uyi-overtime leyo kusekumsebenzi njengoba usebenza la khona ekhaya. Nami usukusebenza lento ngeke zimithise. Ngeke ngangimithisi ngoba iyangena. Nganani? Ha, uzoyondla ke mina yami. Hayi mina ngishamaza popo nje into ejwayelekile ngiyasazi ayikho yonke lento. Popo. Hayi asazi ke ngoba yami ingane uzoyondla. Kuzofanele uhambe nje ekhaya uyogeza umuzi uyoxolisa. Ngeke mina ngidlale wena. Thenjiwe ngibuza ukuthi umithe kanjani. Cela ungichazele ukuthi kwenzeke kanjani umoya ongcwele manje ucathi mina. Ngimithi so wena, angenanga umoya ogcwele la. Kwangena wena, washiya ingane. Uzoyikhokhela ke yami ingane, uzoyikhokha imali yesondlo, uzoyekhaya uyokhipha ehlazweni, uzoyikhokha imali yokugeza umuzi, uzoyikhokha imvula mlomo, uzokhokha nje konke. Ngobani kangaka? Hey! Wena wawuthi siyalala nje. Akukho into ezokwenzeka. Thenjiwe ngicela ungena la angazafike lo mfazi ngoba manje mina afika lo mfazi lo sizoba senkingeni. Awungena ungavumile ukuthi sise sakho. Phela kuthi ingane yakhuliswa, mekuthi uyimina. Ngingayikhulisa ingane manje. La endlini yakho. Uzofanele uqale uvume ukuthi uzoya ekhaya uyoxolisa. Hey yazi nawe Thenjiwe usuke benenkinga eziningi. Yazi Thenjiwe okokuqala nje asikho isinto okhulelwe wena libu. Okhulelwe wena ungenisilimu. Phela ukukhulela uqalisa uno9 months. Usunesikhathi esingakanani ukhulelwe? Uthe udokotela u6 weeks. Ha. Angipheshela nje lapho. Masasike. Futhi wena khona umunye umuntu olala naye la ubhemfalo garden boy wala ekhaya. Angilali namuntu mina ngilala nawe kuphela. Ngiyayazi types yami ngeke ngilale no garden boy mina. Hey, Types yami amadoda asebenzayo. Ah phela mina ngumuntu osebenzayo. Oyiphethe kahle. Onomuzi wakhe enento zakhe. Awukwazi Thenjiwe ukuthi wena uqhamuke manje usuzoba nengane yami. Wena yonke into esengisebenze kangaka. Angithi umuntu ufanele abe nezinto zakhe, abe nezimoto zakhe nomuzi wakhe aphinde abe nezingane zakhe. Sengiqalile ke ngiyakwakhela izingane zakhe. Ayayakho Thenjiwe ayayakho. Masasike ngoba uyenzile. Uma ungayifuna ingane yami kongafanele udle ikhekhe lami. Jiza ayilona limnandi. Ayileli khekhe. Ayilati dalpela isho. But sithi ubuye ucabangisise kahle lento contact to abortion uzame lapha ingeke hlangana le. Ngiyenze mina leyo nto ehambisana nosiko lami. Lalela ke Thenjiwe. Ngicela ungene la ngibingelele uma la ekhaya and then ubuye ungivashele siqoqe kahle lento. Okay? Wazi kodwa ukuthi mina ngizoyikhipha indaba uma ungaye ekhaya ukoxolisa. Okuphela yonke into, okuphela kwayimoto nalowo muzi. Thenjiwe yasikakuzwa. Ngokukhipha emaphepheni ngisho ukuthi ubasulala nesisebenzi. Wathi kumele ngiphume ngihambe la ayikho lento engihlalele la ekhaya yazi. Hlala wena mina. I'm sure uzojabula ke manje Thenjiwe yabo. Ngoba angifisi nangilodwa ilanga lomfazi womlungu abone ukuthi ingane yami. Okay? Into esengiyenzile the reason why I brought you here. Yeah. Muzi wakho wonke. Ngize ngiyikhole leyo nto umuzi ungakapheli. Ufuna ukuthi ubona amaphepha ebhalwe igama lami. Thenjiwe ngithi mina umuzi wakho lo uzohlala nayo lengane la. Ungaphinde utshele umfazi or wenze noma yini ezohlanganisa lengane nami yazi umfazi wami. Ufanele uqale unginika amaphepha ngibone ukuthi umuzi ubhalwe ngami yini. Phela Thenjiwe awadu wathathwa. Umuzi usakhiwa idini sazoplastelwa kusazofukela amawindi nefurniture. Ngizoqhubeka ke mina ngisebenze ngihlale kwakho. Uma kuwukuthi awusheshisi futhi angazi ke ngoba ngangingaphezulu ingane izophuma ifana nawe uzobona ukuthi chaza kanjani umfazi wakho. Thenjiwe wawungaphezulu kepha. Kodwa ekhona into ukuthi izofana nami. Vele iyenzeka. Yazi Thenjiwe senza nje. Ngicela uyeke manje ukusebenza lapha kwami. Okay? Muyeka uzongena emzini wakho. Okay? Bese yonke into ibuyela esimini. Kuba nje ubona ukuqhubeka lokhu wehle wenyuke lapha ekitchen nase sitting room.
unkosikazi ugcine kubuzile ngiyakwazi wena ukuthi uyahlanya la ekhanda uThenjiwe ohlanyayo. Anginandaba mina ukuthi unkosikazi wakho ubuzani kodwa mina ngikushoyo ukuthi uma ungabe ufuna ukuthi ngiphume kwakho kofanele usheshiswe lo muzi usheshe wakhiwe uqede. Ngizosheshisa ngiyakutshela nje ngizosheshisa ngiyakutshela nje wow ngiyakutshela ngizosheshisa okay ngizosheshisa. Mhla ngathola ukhiye namaphepha ila ngoyeka khona umsebenzi. Ngiyeke nje ngingakawuthola ukhiye. Ufuna ukhiye bese ephaketheni lami bese ngiyazi ukuthi sengiyisafe sengiyawuyeka umsebenzi. Hey yazi isikhathi sangishathe nje kodwa yazi wena yazi into yazi mhlambe wena enye into oyidingayo. Singakukhombisa lamakamelo la. Ubone ukuthi mangakanani makhulu kangakanani mhlambe khona indawo esingayithola siphinde sithokozise. Mhlambe yona nto efanayo. Uthi ngifuna wazi ukuthi angisangiyithanda lento yakho ukuthi lokhu unyamalala ngazi lengane ucabanga ukuthi ikhuliswe uba ngoba fanele siyikhulise. Ngiyakudinga nje imali yokuthi uye esibhedlela uye kodokotela abaphambili futhi. Ingane ayikhuliswa imali kuphela. Wathi if ingane yami mhlawumbe inomlenze owodwa fanele ngabe senze omunye umlenze wena ubheke uhamba nomfazi wakho. Musuqalekisa ingane yabantu. Ingane yabani le eyama ngithi. Ingane yami. Ayi ingane yabantu ingane yami kodwa kube sophuma impela isingeke ngibona mina ngihamba nje sorry akugona ingane yami mina ngeke wakwangibona ngihamba nje mina ngiyahamba mina kanje wakwangibona ngithi Uthi ngisho nje mina ukuthi lengane izophuma efana nawe futhi kuzofanele siqhubeke siyikhulise. Okay nje ngicela ukuphuma yazini manje ngizophuthuma kwenye meeting la konje ngiyaphi ngiya New German bese ungamithi umuntu ke kuleyo meeting. Nkulunkulu wami akusala ubheka umuzi wakho lo ubone ukuthi wenza kanjani ngeke ngimele le ndaba yale Thenjiwe yazi vele phathwe ekhaya hayi ngathemba uzojabula manje Thenjiwe wami sozoyeka nomsebenzi nawo umuzi uyaqhubeka uyabona amagaraji akho uzokuthengela nemoto mhlawumbe uzofuna ukuhlala ngala abangani bakho bahlale ngala bese uhlukana namphansi manje. Ufuna ukubona ngamaphepha ngifuna ukufana nalama celebrity ahlala ethathengelwe imizi kanokusho kanti imizi ya rent. Thenjiwe ngitheka wena umuzi wakho nje lo yazi Thenjiwe sengikhipha imali yazi ngichitha imali eningi kangakanani angayazi umfazi wami ngalo umuzi wakho la manje futhi uzongitshela into ungayazi yazi uyahlanyana ekhanda wena Thenjiwe futhi yabo ukuthi uhlanya kanje nale gani izophuma ihlanya ngimfundi eduze kwami sengicabange kahle ngeke nase kummeli siyobhala phansi into ebhalwe phansi yomthetho ukuthi imali yomuzi yonke umuzi nje wonke owami. Nephela akhele wena lo muzi uthi uyabona wonke sizopenda manje usuyangena umlomo uyalithenda ibhanoyi mina ngifuna umuzi umlomo nje uyalithenga ibhanoyi umuntu athi nje yakho kanti sabhalwe ngaye ngobona ngamaphepha mina bese sibuya kummeli ukuthi umuzi wami oqala uyahluleka nje nokungithengela into engiyithandiswayo. Yini oyithandiswayo? Thandiswa i-airtime. Leka 250 1000 ka8000 ngeke ngimele mina lento awudli wena ngani izoba njani? Anginandaba phela nami angizenza ukuthi ngithandiswe i-airtime ingane yakhe esuka ifunayo. Yini enye oyifuna ngempela? Umuntu opregnant akayikhethela ukuthi uzothandiswana nami ngithandiswa. Hayi pregnant yes. Kodwa kusala ingane. Thenjiwe. Cela usho zonke izinto ufuna ngikwenzelisa. Manje uphume kimi. Ufuna unginika amaphepha omuzi. Ufuna ungithengele imoto. Ufuna ukuthi ungilamanisise nalengane. Ngeke ngibe nengane eyodwa emzini omkhulu kangaka. Ngizokutholela indoda ezokuthanda kunjani lokho? Phela nami fanele ngicabangele ukuthi nami nginama feelings so fanele nami ngibe nendoda engiyithandayo mina ngithanda wena. Thenjiwe okay. Ufuna imoto? Ufuna umuzi? Ngeke uyithole kodwa enye ingane. Bese kusho ukuthi umfazi wakho uzokwazi ke ngoba nami ingane yami izodlala ngani na ifuna umuntu wakho bezodlala naye. Hayi bona zona ihlobo zakini zala emafarm la lubiza zokugcwala la kulomuzi othengwe yimini owakhiwa yimini. Ihlobo zama yona types yami nami ngifuna uba nabangani abasezingeni lami. Yabona mina Thenjiwe angisayingi indaba yakho yazo. La umuzi wakho yazo into enye oyifunayo usongithinta ngocingo. As long as usangena la kumina uzoyingena. Hamba ubheka umuzi wakho lapha phakathi yakakho umuntu okuphathisa ikhanda njengale ngane hayi. Adlala wena mina la uzoyenza yonke into engiyifunayo. Fire. Oh, what the
Ucula phela nje uphile. Iyaphela inkinga yena. Ebona imoto yami lena irange. I-Range Rover yakho. Yeah, anephule nyama. Yeah. Oh, Lord. Hey, but I'm correct. No more swablo lapha. Umuzwablo lapha eJebel. Town. Yeah. Hayibo sisi ungangijabulisi wena ngenzeka ukuthi selifikile yini usuku lwakhe. Ayo. Asethule nje dadethu. Hayibo sisi ungangijabulisi wena ngenzeka ukuthi selifikile yini usuku lwakhe. Hayi uthule. Sisi ubebheke ngamina khathethe umusi. Uze wasebenzisa isandla ngasingamina kusho ukuthi umuzi waseNewJemen bewushiyela mina. Sisi ayikho inkinga anginandaba nemizi kodwa ngizoyithatha ke range. Hayi ungayithatha i-range kodwa umuzi nje ngicela Wathatha ke wasendwedwe mawuthatha iNewJemen wena. Uma ungakuthatha wasendwedwe nami ngizoyithatha ke le Mercedes yakhe emhlophe. Kulungile sisi kodwa manje Nkosi yami uyazini uNkulunkulu mana kubusisa unganakile. khona phela nezinye imoto abengakayibala uthi ungakayi. Hayi phela kunye sokudayisa sihlukaniselana imali mntakama. Asheshe simngcwabeke. Hawu kodwa asimngcwabe ngolesine bakithi ngoba ngomgqibelo khona la ngiyakhona ngifuna ukuphuthela. Asimsheshise nje ukuze asheshe aphumule asimngcwabe nje ngolesine sisheshise futhi sinezinto nomngcwabo omkhulu. Senze nje izongisheshe singamoshi imali ngoba nathi afanele kube khona ukhathi esutholayo. Bese ngiphatheke kanjani? Cishe ngazi la ikhansela phela i-funeral plan. Kunini ngikhokha ngithi ubhuti uyahamba. Nami wanethe waqala ukugula ngathatha. Ngangenzela konke makufika futhi ngathatha 50,000. Wayisiza-ke wena mina ngathatha lokho kushibhile kwasebhenki ngoba ngangiyitshela ukuthi usezohamba vele. Hawa kodwa vele sosebenzisa mhlawumbe 10,000 ngomngcwabo. Sothi nje 55 umuntu uyithathela ipolisi yakhe azenzele into zakhe. Imoto sobona sihlukanisa kanjani? Kodwa ngizile okusala sikudayisa. Asikudayisa. Ngoba vele kuningi. Ngizothatha imoto eyodwa nomuzi owodwa, ngithatha imoto eyodwa nomuzi owodwa, sikudayisa okunye bese siyahlukaniselana. Uhambile ke yena umnewethu kodwa isibusisa sishiye naso. Hawu uNkulunkulu phela ubusisa ngendlela eziningi. Awu siyomkhumbula kodwa bakithi mntakama. bakithi. Awu mntakama. Awu Nkosi yami. Wathi eqala nje ukugula yona into eyangifikela. Ngathi nje Nkosi yami sengathi ngamgcina angayidayisi le ndlovu ahambe nje isakhona ukuze izozakho yedwa wethu. Wenza kahle nomfazi nomshiya. Awasiza phela loyo. Nasiyabanga manje. Babe sibanga manje nomuntu ongalona ngisho igazi lethu. Awu uyolala ke mnewethu. Sesibona lo dokotela ke namaphoyisa bazolanda isidumbu. Unazi inamba konje? Hayi sofonela nje le number ye-ambulance sisho ukuthi abafonela amaphoyisa azolanda isidumbu. Hayi kulungile kodwa bisivuthiwe ipolisi wenze kahle angashesha ahambe bingeke izivuthwe phela kusheshe wadlule. Asimboze bakithi umntakama. Amahuku amelizwe ayosale mathuneni. Ngazingana sithandaza shuthe singabonga zona izipho sesothandaza ngawo umncwabo. Ngeke phela nathi simoshe umthandazo yethu. Phela kodwa ngonazi izipho abanenjoba. Hayi basisi. Kanti akahambile. Imposelani. Bhuti. Kwenzenjani? Hawu bhuti. Imposelani. Thenjiwe ngithembile. Bhuti. Hayi bhuti thina besiyisholo. Hayi ngicela ngithe i-Range Rover nephandle. Ngicela sibayi kawash. Bese ngibuza seNewJemen. Angibendele wona ngizophuma nomendina. Ayihambana manje ngisifuna ngiyedwa ngikhathaleka hayi. Bhuti. Hayibo. iZulu indawo yokuphuma. Hayibo ngilapha ya ngicela ngihamba. Hayi, ngifika inkulu manje. Amablessa social event amablessa. Hey, akabona ishathu iblessa boy. Iblessa lihlala kubo. Iblessa full shit. Iblessa take calls. Iblessa kabanginya. Ayabona manje kusenkingeni.
Wempukane. Hawu washo lokho. Wathi ama-blesser njengoba usulokondla le ngane nje. Hayi abafowethu ama-blesser. Hayi bo ingane kabalena. Hayi bo. Osona kuzolingana bingana. Yabo kathelana nami wawucabanga ukuthi kuzophuma i-iPhone 7 yini? Hayi bo. Ngiyazazi mina. Yabona mina umuntu oyishaya lento. Kodwa bese ngiyakhathala. Ngiyakhathala Thenjiwe mfethu. Kodwa wakhathala usuyitshalile ingane. Wezwa kanjani ukuthi iyangena lento? Kuyazwakala yini ukuthi iyangena lento? Akuzwakali. Thenjiwe usukudala ngabe ingane kabani awuchazele impela serious ngoba manje sengenze yonke into manje ngikuthengele nomuzi. Awufuni kodwa khona. Ngikuthengele i-airtime uthandisa u-Cell C. Ngiyangazi. Ngithenga u-MTN uthandisa u-Cell C. Manje kenzenjani? Ngakutshela ngathi u-MTN uyangiphalazisa ngoba uyena ngifuna u-Cell C no-Vodacom. Uyayizwa leyo nto? Manje ngicela ungixolele ngoba angifuni umfazi wami ayibone indaba yakho. Hayi bo sekufanele angazi umfazi wakho. Ngobe angithi nami ngiyamazi. Okokuqala nje ngeke ngiyizale le ngane ngikutshelile ukuthi ngikuphe ugogo wakhe efike ephupeni kumina wangifaka iduku nesikhafu okusho Ubani? ugogo wakho phela nami angishongo ukuthi akafike ephupeni lama nginika isayini yokuthi kumele sishade. Uma selapho ugogo wena. Ngimbonile ebusheni ubefana nawe beney'nwele ezimhlophe njengawe. Ubenjani ebusweni? Ube mpofana nje. Kawubathuli. Mthatha ukudala. Umthathi loyo ngeke ngivumele. Wena uhlangana phi namadlozi asekhaya ngoba wakwazi Thenjiwe. Shutha yabona phela ukuthi fanele ngibe umakoti wakini. Kodwa ubani bafethu bomama bomkhulu ongathandana nalolu hlanya? Ngeke ngikwazi. Kwakufanele usho lokho khathi usangishela. Senguhlanya manje ngoba usuqedile into obuyifuna. Odlala ngabanye ke mina ke nje am a different kind. Different what? Usaluhleka man. Lalela la Wempukane. Ungibheke kahle mina ngwakamasha ngishiwa indoda angiyela uWinnie Mandela. Hey. Akasikhulumela kamereni lento. Ekamereni lokwenzani? Engathi ngizozwa ukuthi yami ngempela yini. Ungazongihlanyela mina uzoyondla le ngane ngeke ngizale ingane ezokondliwa usasa mina izokondliwa wena ngilalanga nozuma mina ingane yami izokondliwa umuntu engalalanga. Wembo. Hey, ungalokhu uhamba ufaka. Uyazi lethi yenze kade kunirani kulokuthiwa asiforte. Hayi, baphelile abantu. Bebephela kuwona amarani. Bebele kuthi uyabuya ensi yasisho. Hayi nami ngiyamazi Mandela. Hawu Mandela wenzishe. Nami ngijoyine bona manje yenzeka kanjani. Nami ngijoyine lento ukuthi amandla wethu viva ANC, viva ANC, viva beke ndango umuntu awuyapi. Hayi ngeralini siya campaign. Hawu usingabe ngicampaign asikhawu sesiyacampaign. Bengithi ngiyacampaign no sister uthe uyi-ANC yakithi. Angathi uyinkatha kodwa sister. Yakala. Sausage in the frying pan. Sausage in the frying pan. Yeah, come on. Sausage, with sausage, yeah, in the frying pan. Whoa, sausage, with sausage, yeah, in the frying pan. Whoa, kiba, savez-vous ouais, sausage in the footy ouais, kiba, savez-vous ouais, sausage in the footy ouais, kiba, savez-vous ouais, come on, girl. Sausage in the footy ouais, kiba. Sausage, with sausage, yeah, in the frying pan. Yo, that's it. Yo. You sing, come on, Thenjiwe fly.
Dawn, yeah, dropping out. Yeah. You dropping in, girls? Le drop a nominini. Yeah. So drop it like it hot. Drop it like it's hot. And pick it up again. Pick it up again. Coming soon. Yo. This is Thenjiwe and Dawn and the madman, Flymotion, my baby Mpukane music video. Are you ready? Come on, girls. ngihambela staccato ngahlangana no brand Yeah. aphethe ubongani Hey, yes or no? Gambusa ngathi Brenda uyaphi ngoba ingane isencane ayingene staccato. Estaccato. wangibonga wahleka waningena ikhala wathi eyamile ngane my baby bongani Come on, bongs. Ha. Yeah. baby bongani oh my baby bongani baby bongani Yeah, check this out. bongani I am baby Mpukane. Yeah. Benten on the jam and top. Yeah. In fact, Bra Benten. Yeah. Bra Benten. Baby Mpukane is me. Yeah. With the girls. baby bongani Are you ready? bongani The CD is coming out this June, December 26, 28. The album is dropping out. It's dropping in it. When it drops. Yeah, drop. And these are my final. And we Peace. drop it when it hot. And We're you will gonna drop drop it like it hot.